Cela umfundisikazi inkosi imbusise. Amen. 14. Wangidala Nkulunkulu Thixo Nkosi yamakhosi Sibongeni ukuhlangabeza ngamaphimbo amnandi akwaziyo ukuhlabelela. Ngiyaphinda futhi ngiyayikhetha inkosi yaseKuphakameni. Isihloko uJehova ulahla abamlahlayo, uthanda abamthandayo. Amen. Bantwana baseKuphakameni, sizile phambi kwaJehova kungasiko kona kokuqala. Sizile bantwana baseKuphakameni nayizolo njengoba nanamuhla sizile. UJehova akabalelwa ukuthi umkhonza kangakhi ngonyaka nangenyanga nangeviki nangosuku, kodwa umkhonza ngazo zonke iy'khathi ngoba isikhathi nje esisodwa imizuzu yaso imizuzu ogcinelwe ububi. Bese-ke lobo bubi bese buyabehlela abantu abalahla uJehova, abangenandaba naye. Bantwana baseKuphakameni, uShembe wabhala le ncwadi ekhuluma nathi esizukulwaneni esedlulile, kodwa lo mlayezo wathi ugcinela izizukulwane ngezizukulwane. Njengoba ekhuluma ngemvelaphi yokuthi umuntu agcine amubi nokuthi agcine edelwa nguJehova, uShembe-ke uyasichazela ukuthi isono ukuba kubi kwethu kusukaphi, nobuhle bethu babukuphi qala singakoni. Bantwana baseKuphakameni namhlanje siyinhlekisa ezizweni zonke. Siyinhlekisa abantwana baseKuphakameni ngoba uJehova wayesinikile ukuba sibuse ngaye, esinikile leli lizwe walibona ukuthi linothile linomnotho esingaphila kahle sonke ngawo nabantwabethu nezizukulwane ngezizukulwane. Kodwa bantwana baseKuphakameni akubanga kusaba njalo ngoba azange siwulandele umthetho kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wayesehambile kithi. Zangena izizwe zishiya amazwe azo ngoba lapho ekhona zona awukho umnotho, kodwa umnotho zihambe ziwuzingela lapho ekugcinwe khona abantu abamnyama. Bese kuthi uma ziwuthola bese lo mnotho thina banikazi bawo siwuthenge kubo. Lezi zizwe zithe mayifika zafike zaba nguNkulunkulu walapha eNingizimu Afrika, ngoba sonke siyazikhonza nakuba kuthiwa namhlanjena izwe likhululekile, kodwa uma ngabe uNkulunkulu ekunikeze umqondo ophusile uyabona ukuthi ayikho inkululeko etholwe umuntu omnyama. Kusemi nje kanjalo, okukhona okushintshile ukuthi nje sesiyaxubana nasey'bhedlela, siyaxubana nakwezinye iy'ndawo, yiloko okuhlukile, kodwa ijokwe alisukile phezu kwethu ngoba konke okwethu kuphethwe yibo, kuphasiswa yibo. Abangakufuni akwenzeki, bayakwazi ukukuchitha, bekuchitha beyizihambi kulezwe. Ithi-ke bantwana baseKuphakameni uthi uShembe wangidala uNkulunkulu. Uthi-ke wangibeka ensimini wangeluleka ukuthi kule nsimu eney'thelo wathi angidle zonke kodwa khona esinye ekwathiwa singadliwa. Ngithi-ke bantwana baseKuphakameni Uma uJehova asibekile ensimini enothile, saziphumela thina sawufuna insimu yokuhlupheka. Ngithi-ke bantwana bokukhonza namazwe amanye akhululekile ayasihleka uma sithi sikhululekile ngoba konke kusesezandleni zezizwe eziyizifiki kuleli zwe. Akukho sikwazi ukuthi sizenzele thina. Uma uzenzela uyaboshwa, uboshwa ilezi zizwe. Imithetho eshawa lapha eNingizimu Afrika, imithetho ishintshwa yilezi zizwe, iphasiswa yizo. Lokho kuyasichazela ukuthi inkululeko ayikababikho ngoba uma ufika endaweni kunabantu nguwe oba phansi kwalabo bantu. Sinjani namhlanje? Abantu abethu bayizimvuyaqa. Uma uzwa umntwana ekhuluma isilungu esisabekayo bathi abantu lo unama-degree lo nama-diploma njengoba umbone la. Yini into emenza abe lapha? Izidakamizwa. Lezi zidakamizwa abantwana bokukholwa zikhishwe nguSathane. Wakhetha lezo leli wathi thathani lento niye nayo eSouth Africa kulapho enizawufika nikwazi ukuyidayisa khona ngoba khona ungena ngenhla ungene ngenzansi ungene kuphi akukho nkinga. Ngithi-ke bantwana baseKuphakameni, abaphathi bezwe ekufanele ngabe yibo abahamba phambili, bagxeke lezi zihlamva kunokuba bagxeke loko bayabavikela labantu. Nobani uyabona ukuthi labantu laba bezange ukuzofuna umsebenzi, bazobulala lezwe ngoba baphethe iy'dakamizwa. Lezi y'dakamizwa bona abazibhemi kodwa bazigcinela abantwabethu. Abantwabethu namhla bajikela thina babulale thina singabazali befuna imali yokuyothenga le nto ngoba uma umntwana eke wangena kule nto akakwazi ukuphinda aphume. Ngithi-ke bantwana baseKuphakameni kungcono umuntu ohluphekile ozofuna umsebenzi. Ungamdabukela nawe ukuthi awu Nkosi yami ngoba uzofuna umsebenzi. Kodwa labantu abezizofuna umsebenzi bazobulala abantwana bethu. Laphayana amaphoyisa athole iy'nhlobo zokudla ezingachazeki ukuthi zibuya kumuphi umhlaba. Esezonakele zizothengiselwa abantu bala eNingizimu Afrika and la bantu bona bakudli lokudla abakudayisayo. Fanele ngabe ngabaphathi bezwe abashoyo ukuthi abasabadingi la noma amaphoyisa ebabopha kodwa bazafike baphume phambili ngoba lezo la ukwamathanda wenza noma yini oyifunayo uma nje imbi kodwa uma iyinhle iyahlaselwa ihlaselwe ngabaphathi bezwe abashayelwe umthetho ukuthi bangakuvumi ukuthi nokuthi ngoba izwe aliphethwe yithi nalaba esibabiza ngokuthi baphethe bangabafana bezizwe ngoba uma lezi zizwe zingayifuni into zikhuluma nabo behle ngejubane beze lapha enzansi bazoyivala leyo nto noma ngabe ibiyinhle kithi nangokosiko lethu kodwa ivalwe masinyane. Ngithi-ke bantwana baseKuphakameni ukona kwasenza saba yizigqila, kwasenza saba ngabahluphekile, saba ngabafokazana, saba ngabantu bokuhamba ezweni uNkulunkulu asibeka kulo elinothile, kodwa umnotho walo. Awuzi kithi, ugcinelwe lezi zizwe, yizona ezithola umnotho kunathi. Ngithi-ke bantwana baseKuphakameni, njengoba silapha sizofuna uJehova, sizofuna uNkulunkulu owathuma uShembe. Namhlanjena ungamangala abantu abafayo babulawa yimoto, kodwa lezi imoto azibabulali abamhlophe. Baphelele abantu, bayafa nje, bahlifike nje, bahlifizwa imoto. Kukancane ukuthole ingozi kuthiwa bekukhona abamhlophe lapho bafile, bakhona abafile, kodwa kufa abamnyama ngoba abasenamvikeli, ngoba owayebanikeza amandla nokuphepha bamxosha phambi kwabo, bamxosha balahla nomthetho wakhe, bamjivaza bahlehlela ezitheni zikalona owabakhipha eGibhithe. Ithi-ke bangcwele, sizofuna uJehova, sizocela ngoba umprofethi wethu wasiyaleza ukuba sicele kuJehova, sibize uJehova ngey'khathi zonke lapho esisuke sihluphekile khona nalapho esisuke sibusa khona. Kodwa asikwenzi lokho. Esikwenzayo siba namandla kabi ekuceleni. Uma sisakhala sicela esikucelayo siba namandla kakhulu. Kodwa uJehova uma esekukhiphile lokhu esuke sicela, umthandazo ube usuyancipha ukuthi kuhle ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi wangipha umsebenzi ngangicela. Nkosi ngiyabonga ukuthi wangipha inkosikazi ngangicela noma umyeni. Ngiyabonga ukuthi Nkosi wangiphakamisa emsebenzini njengoba ngangicelile, ikhushuliwe nemali. Ngiyabonga ukuthi namabhizinisi enginawo Nkosi ahamba kahle. Lowo mthandazo uyaswelakala bantwana baseKuphakameni, awukho. Siqina masisacela kodwa sathola asingabe sisagcina nokuthi nje ngacela umntwana kuNkulunkulu wanginika. Umuntu ocela lokho uyaqina kakhulu uma esacela, kodwa wake wamthola nje umntwana akafuni ngisho ukufakaza ngalokho ukuthi uJehova wamenzela into enkulu. Ukubabaza kuncane kodwa ukucela kukhulu, kodwa ukumbabaza uNkulunkulu kuyancipha, kuyancipha, kuyehla. Uthi noma usukhuluma uthi uyakhuluma ukuthi uNkulunkulu usenzile imanga, wazenza wapha nangu abantwana, kube ngathi wena usuqamba amanga, akhophozele nje umuntu wakhona, akhophozele namhlazana esephethe inkonzo ebonga konke, uyayibonga imisebenzi, abonga imali, angabasakwazi ukuthi adumise uJehova, athi ngelinye ilanga ngangikhala ngingenangane egcekeni, kodwa ngakhuluma noNkulunkulu njengokusho kukaShembe, wangikhumbula ngoba amasango okuthola umntwana ayesahluthulelwe, sekungasakwazi ukuthi atholakale umntwana, kodwa wena Shembe wawuvula umnyango wabantwana, wanginikeza, wangikhangeza nami ngaba negama lokuthi ngingumama, lokuthi ngingubaba. Ngiye ngithi mina uma uNkulunkulu ekupha umphefumulo, umphefumulo ungaphezulu kwako konke, ngabe ngicula ngako lokho, ngabe ngihlabelela ngako, ngabe ngihlala ngicula, ngabe sengineculo lami engiculayo ngalokho. Kodwa abantu abaphiwe abantwana bangabe basambonga uJehova uma sebebetholile labantwana abangabe basafuna nokuthi kwazeke ukuthi babecela becela abantwana, kanjalo nabacela umsebenzi nabavuka ekufeni bangabe basafuna ukuba bakhulume ngaloko ukuthi Nkosi ngikhumbula mhlazana ungivusa sengifile. Bakhuluma ngokwamuva, bakhulume ngokwenzeka kwabanye abantu, kodwa lokhu uNkulunkulu akwenza kubo abalokuthi baze bakhulume ngakho. Ngeke uze ubezwe noma bethi cela ukuthi amakholwa efike ezongibongisa kwami, kodwa kwenzeki lokho. Isikhathi kucelwa, ayacelwa amakholwa ukuthi akayoguqa alwe nedimoni elivimbela ukuthi kutholakale abantwana noma umsebenzi, kodwa once kwatholakala lokho, yaphela nenkonzo yokuthandaza, kuyaphela nje, iphele nya, iphele nje, iphele nje phambi kwaNkulunkulu. Noma siyifunda iBhayibheli, noma uNkulunkulu eyisholo yena ukuthi yena uyiNkosi enomhawu, baye bangabe basakukhumbula ukuthi uJehova ushilo ukuthi yena unomhawu. Uba nomhawu makuwukuthi wena khonza abanye uNkulunkulu, noma ungebakhonza uNkulunkulu uyakubheke uma ngabe usuhluleka ukubonga okukhona bese ucela okungekho. Ngithi-ke bangcwele, namhla singabantu bokuhamba endaweni yethu, namhla siyizigqila zezizwe, ngisho amaNdiya efika afikela phezu kwethu ayazi ukuthi into yokudlala umuntu omnyama. Ngeke uzwe ukuthi khona umlungu okhala ngamaNdiya othi ayamhlukumeza, ngeke uzwe. Kodwa amaNdiya aqoka thina sizwe semnyama adlale ngathi. Amanye ayasisebenzisa ngasiholeli kungabi indaba zalutho, ngoba uzolibophaphi? Ngoba lapho uzoyomangala khona uzobe ukhuluma nelinye iNdiya, nalapho uye enkantolo uzawufica imantshi yeNdiya. Laba bantu bayazana, uyofika ulahlwe icala, umangalela umuntu komunye umuntu wakubo. Lezi zizwe ayifani nathi, azinikelani njengathi, ziyazwelana. Uyaqala wena uye enkantolo, indaba yakho dala manje ayikhulumile ukuthi azakwenza njani. Ngikhuluma ngobugqila esiphansi kwabo ngenxa yokona kwethu. UNkulunkulu wasiduba ngoba singakwazanga ukuba sihambe ngemithetho yakhe. Noma namuhla sihlupheka sikhala, yiko lokhu siloyeka, yiko lokhu sidubuleka, yiko lokhu sifakeka kalula yichitho, yiko lokhu konke kwenzeka masinyane okusuke kukubi, okusuke kuzawusikhalisa kwenzeka masinyane. Sasingasibona abantu thina esasingashayiswa nje iy'moto, esasingadutshulwa umuntu nje asidubule sidubuleke. Kwakungeke kwenzeke lokho uma kuwukuthi sasingaphumanga endleleni kaJehova. Lezi zizwe ngabe sayinqoba kwasekuqaleni, ngabe azinawo amandla, ngabe ziyizikhonzi kithi. Noma ngabe singafunda kangakanani, sifunde kakhulu sazi sifunde, kodwa phezu kwethu kume lezi zizwe. Noma ngabe azifundile njengawe, kodwa wena uzoba ngaphansi kwazo, ngoba ubugqili bakho buqhamuke ekoneni kwakho. UNkulunkulu wasidela, esidela ngoba sonile kuye. Ake sifunde kuNehemiya sifunde lapha kuNehemiya 9 sizo siyoqala evesini lika-33. Siyogcina ku-37. Incwadi kaNehemiya 9 kusuka evesini lika-33 kuya evesini lika-37. Nokho wena ulungile kukho konke okusehlelayo. Ngokuba wenze ngeqiniso, kepha thina sinecala, namakhosi ethu, nezikhulu zethu, nabapristi bethu, nawobaba abagcinanga umthetho wakho, kabalalelanga imiyalo yakho, nezingwayiso zakho obaxwayise ngazo, abakukhonzanga ebusweni embusweni wabo nasebuhleni bakho obukhulu owabanika bona, nasezweni elibanzi nelivundileyo owabapha lona ebusweni babo. Ababuyanga emisebenzini yabo emibi. Bheka, siyizinceku namuhla, nezwe owalinika obaba ukuba badle izithelo zalo nokuhle kwalo, bheka, siyizinceku kulo. Lithelela kakhulu amakhosi owabeke phezu kwethu ngenxa yezono zethu. Abusa phezu kwemizimba yethu naphezu kwezinkomo zethu njengokuthanda kwawo. Thina sisekuhluphekeni okukhulu. Amen. Ngiyathemba abantwana baseKuphakameni ukuthi siyachazeleka sonke ukuthi kusukaphi ukuphathwa kwethu kuqhamuka lapho njengoba ekhuluma lona okhulumayo echaza ukuthi ngisho obaba bethu abazange benze kahle phambi kwaNkulunkulu. Manje sesiyizinceku kulo leli lizwe uNkulunkulu ayesinike lona ukuthi libe ngelethu ngoba singabantwana bakhe. Kodwa asizange siwugcine umthetho, sahamba futhi emzileni yokhokho bethu abona uJehova. Wase uJehova uyaqheluka, wathi mayesesuka kithi kwafika izizwe ezingamakhosi phezu kwethu, njengoba kushiwo lapha ukuthi kwathelwa kakhulu kulamakhosi. Akushiwo amakhosi amnyama, amakhosi izizwe lezi ezafika lapha zathatha konke ngokwethu zasiphatha. Siyachazeleka ukuthi uNkulunkulu kungani asiyekelela sibulawa yimoto, kungani sidutshulwa sife, kungani sibulawa ngamanzi sidelekelwa nayizindlu, kungani sifa nasemabhasini, kungani lezwe linothe kangaka kodwa abantu abakhe kulo banganithi. Kungani lezwe linothisa lezi zizwe? Kungani umcebo ongaka uNkulunkulu ayesigcinele wona kodwa bese lo mcebo uba ngowalezi zizwe thina sibe ngabokhangezwa izimvuthuluka ezivuthuke kubo? Silapha namhlanje naphambi kwaJehova. Sizokhala kuNkulunkulu. Nanxa kunjalo, kodwa uShembe wathi sibokhuluma noJehova. Amen. Sizokhala phambi kwakhe ukuthi uJehova asivikele esikhalini esihamba phambili. Isho njalo ingilosi kaThixo ithi ngemihlangano yonke ngoba nisuke niwukhiphile umnikelo nathi nicela uJehova ukuthi ahlale nani. Kubothi uma umhlangano ungakavalwa bese niyakhuluma noJehova ninikele kuye nikhale nicele ukuthi uJehova anigome anigomele. isibhamu nengozi zomgwaqo. UJehova avike imizi yenu zingangeni izigebengu. Nicele kuJehova ukuthi anikhumbule esifeni sokudukelwa ngumqondo nokuvaleka amehlo. Anikhumbule kulezo zifo, anivikele ukuba ningaba nazo noma seninemashumi amangakho omnyaka, ingababikho impumputhe lapha kuleli bandla, ingabibikho nje impumputhe engaboni, angababikho umuntu oyoba isosha oyobonakala eseqhutshwa ngesihlalo ngoba engasakwazi ukuhamba. Ithi ke ingilozi kufanele kuba usingakavala umhlangano sikusho lokho kuJehova, sinikele sicele ukuthi uJehova asikhumbule kungasehleli lokho. Uthi ngoba lesi sifo yisona esesigijima phambili, lesi sifo esohlangothi, isifo sokudukelwa ngumqondo, ngisho abantwana abancane uma sesibabambile bayadukelwa ngumqondo bese baba ngabantu abangeke basasebenza ngoba umqondo wabo awusasebenzi kahle. Sikuxhwalisa ngosuku, uxhwale ngomqondo, ungalazi izolo nanamuhla. Ngithi-ke bantwana baseKuphakameni, isho njalo ingilosi kaThixo, ithi kothi njalo ngomhlangano nikhale kuJehova, noma ngabe kumuphi, nikhale, ninikele, nisho ukuthi uJehova anikhumbule kulezi zifo esengizibalileyo, niwacela amehlo okuba uJehova aninike wona, nibone ngawo kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zenu, nibona uNkulunkulu akenze ukuthi nanxa sisaphila siphile singahlupheki, siphile sihambe ngemilenze yethu, ngababikho umuntu onquma umlenze. UJehova asikhumbule namhlanjena singabantwana abazokhala ukuthi uNkulunkulu asivikele. Ngithi-ke bantwana baseKuphakameni, kuye kwenzeke ngesinye isikhathi uzigcine ukuthi ubuwumntwana kaNkulunkulu, kodwa ngelinye ilanga uJehova atholakale asakubalela ukuthi wena awuzange ube nguye umuntu owethembela kimi, wena awuzange ube nguye umuntu ongiphakamisayo, ngoba sinalezi zifo ezihlukene esiye singazinaki bantwana baseKuphakameni. Njengoba sengishilo ukuthi nxa uNkulunkulu esizwela esinika la sinika kona, asingabe sisasho ukuthi siyabonga, sibe sesisho ngezwi elondile, izwi eliyindida kubantu abalalele, elitolikwayo ukuthi ngathi ufuna ukuthi. Ithi-ke bantwana baseKuphakameni, kuhle kumethemba uJehova. UJehova uyathokoza uma ezwa ukuthi noma usukhala kodwa uza kuye, uthi wena ophezu kwako konke, ongumninimandla wonke, ngiza kuwe, ngiyahlupheka noma ngiyagula, ngicela ukuthi ungisindise. Noma bese beshilo odokotela basemhlabeni bakubalela izinsuku ukuthi wena ngosuku oluthile uzobe ungasekho kuleli zwe, biza abantwana bakho ukhulume ufuna ukuthi kwenziwe. Kodwa uma uthi Nkosi ngiza kuwe, wena ongumninimandla wonke, wena unamandla okushintsha konke okukade kungaqhamukanga kuwe, konke Nkosi yamakhosi bese kuba yilokho okuqhamuka kuwena. uNkulunkulu uyawuthatha indawo yakhe, babone bodokotela sedlula lesi sikhathi, bawabheka amawashi abo abawafundela, babheke yonke imishini ukuthi ngabe yini yenza ukuthi ungafi, ngoba kulesa sikhathi washo lo mshini ukuthi uzobe ungasekho emhlabeni. Kodwa ngoNkulunkulu owakudalayo kutholakale kungasenzeki lokho. Ngoba uNkulunkulu uzwa wena uyakhala kuye, uyakubona ukuthi akukho lapha ohle uya khona uyokhala khona, ukhala kuye ubikela yena. Ukwethembeka kuJehova kuyinto enkulu. Uma sikhuluma ngendoda ebizwa ngoHezekiya lapha kumakhosi esibili uma siqala evesini lika-5. Sehle njalo bantwana baseKuphakameni. Ngiyacabanga ngoba lezi nombolo zakhona zincane kanti ney'buko zami ayisaboni kahle. Ngibona nje kungu-7 engithi-ke mhlawumbe singagcina lapho. Amakhosi esibili isahluko u-18 ivesi 5. Incwadi yamakhosi esibili isahluko sika-18 ivesi kusuka kwelesihlanu kuya kwelesikhombisa. Wamethemba uJehova uNkulunkulu wakwa-Israyeli Waze wangabakho onjengaye phakathi kwawo onke amakhosi akwaJuda nakuwo ayengaphambi kwakhe, ngokuba wabambelela kuJehova akasukanga ekumlaleleni, ekumlandeleni, ngiyaxolisa, kepha wagcina imiyalo yakhe uJehova ayala ngayo uMose. UJehova wayenaye nomaphi lapho eya khona, waphumelela, waphumelela, wayihlubuka inkosi yase-Asiriya, kayikhonzanga. Amen. Ithi-ke bantwana baseKuphakameni, kukhulunywa ngomuntu owathi ekuhluphekeni kwakhe wamethemba uJehova akavumanga ukusuka kuye, akazange asuke kuye, akayikhonzanga le nkosi eyayifanele ukuthi bayikhonze endaweni kaJehova. Ithi-ke iBhayibheli akavumanga ukuyikhonza, akasukanga emthethweni kaNkulunkulu. Ithi-ke waba ngaphambili ngisho nasemakhosini ayekhona ngokuthemba uJehova nangokugcina imiyalo yakhe. Akazange agudluke ekumethembeni uJehova. Ithi-ke iBhayibheli uJehova wayenaye kuphi naphi lapho ekhona, konke ukwenza kwakhe nokuphila kwakhe wayeneJehova ngoba wayekade emkhonza abantwana baseKuphakameni. Njengoba isihloko sithi uJehova ulahla abamlahlayo athande abamthandayo. Noma sowuhlupheka kufanele ukuthi wazi ukuthi njengoba ngihluphekile njena kufanele uzibuze ukuthi umkhonze wagcinaphi uJehova, ubese uyakhumbula lesihloko ukuthi uJehova uthanda abamthandayo ulahla abamlahlayo, bese ucinga ukuthi wena awumlahlanga yini lo Jehova okukhulunywa ngawo lapho ukuthi uHezekiya wabe enaye kuphi naphi lapho ayekhona, wayeba noJehova ngoba wala ukukhonza inkosi yokuhamba, wabambelela kuJehova akachezukanga, wagcina umyalo owawukade ubhaliwe ngoMose uJehova awunikeza kuMose ngoba uMose uwumuntu omkhulu kabi bantwana baseKuphakameni kubantu abakhona alapha emhlabeni. Akekho ngangoMose ngoba ngisho sewuthi ufunda ezinye iy'ncwadi kuthiwa umthetho kaJehova ayekade awunikeze uMose. Ngithi-ke bantwana baseKuphakameni lapha eNingizimu Afrika uShembe simfanisa noMose la eSouth Africa ngoba nguye yedwa ofike waba nomthetho kaJehova. Bonke abaholi abamnyama bamasonto akekho okhuluma ngoJehova, bakhuluma ngoJesu Kristu. Abamnikezwa ngamaRoma, abangayazi imvelaphi yakhe, abangamazi ukuthi kwaqalaphi ukuthi abe uJesu. Kodwa uShembe waba umuntu wokuqala kulezwe lakithi ukuthi akhulume ngoJehova. Yiko abelungu babemxakazisa, babecasulwa yileli gama elaselibulewe. Babona ukuthi uShembe uzonikeza abantu amehlo abonayo, kanti bese bebenza iy'mpumputhe. Wase uyahlushekiswa uShembe ngoba ephethe ivangeli lezulu. Wafika uShembe kwanyakaza umhlaba ukuthi uqhamukaphi, wathukuthela, wathelwa ngamanzi uSathane elwa nokuthi ubuyaphi lona ozokhuluma ngoJehova, mina sengiwinile, uqhamukaphi? Njengoba-ke manje-ke kuthe masekuhamba isikhathi abantu abangabagcotshwa kaNkulunkulu kuthe mangabe bethathwa uJehova ebasusa lapha, kwase siyabuya le ndoda, yabuya futhi kulo leli bandla, ngoba ibathi yalalela kuthiwa akabongwe uJehova, ibathi yalalela ifice kuhlatshelelwa kuthiwe bongani uJehova maNazaretha nina nezizukulwana zenu. Leli vesi ucasuka kabi uSathane mayezwa abantu behlabelela kanjalo, ngoba abakhe bakhuluma ngoJesu, abakhulumi ngoJehova. Abakhe uyabazi ukuthi baphakamisa uJesu, uJesu owakhandwayo, abese uyathokoza ngoba lo Jesu owakhandwayo ngeke azaziphendulele, ngoba uwumuntu, into ekhandiwe. Ukube babasho uJesu wangempela ngabe iy'mpendulo kade zaqhamuka, ngoba uJesu wayekade angumuntu wasezulwini. Kodwa basho yena, bantwana baseKuphakameni, namhla siyathola ukuthi yini eyayenza ukuthi uShembe yena yedwa kubaholi beyinkolo ahlukunyezwe, abahola amabandla amnyama, kwabonakala yena yedwa eboshwa, kodwa abanye abakaze baboshwe, ngoba bafike bathi mabethi bayahlola abezizwe bafice bekhuluma ngevangeli labo, bekhuluma ngalesithixo sabo. Bathi bayafika la kuShembe, bafike kuthiwa bongani uJehova maNazaretha, ngoba umsa wakhe uhlezi phakathi. Noma uShembe base bemxakazisa embethe ingubo, isambatho esithi naye ungumKristu, kodwa bayifunda inkulumo yakhe ukuthi uma ngabe engumKristu ungena ngani pho kuJehova? Ngoba amaKristu afundiswe ukuthi uma uwumntwana osophendukile akufanele ukuthi ukhulume ngoJehova. UJehova yinto eyisidala emaKrestwini. Akufanele nje uma ukhuluma ngoJehova, kunjengalapha kithi, njengoba manje uma ukhuluma ngobaba bamkhulu abakhuluma ngaye bagcina sebexoshwa, kuthiwe laba kusho ukuthi uyiphekula lona ufakaza ngobaba mkhulu, ngoba akusafuneki kwazeke ukuthi leli bandla laba khona ngaye, sekufihlwe kungashiwo kubantu kulabantu abangena manje, kufuneke bangakutholi ukuthi leli bandla umsunguli walo ngubani nokuthi walisungulela ini. Bayazi ukuthi uma bevumela ukuthi kukhulunywe ngobabamkhulu bazohlaziseka, yiko kungasafuneki ukuthi avezwe kubantu, ngoba inkulumo yakhe iyabahlazisa, ibashiya ngale kwalasha. Yiko-ke bantwana baseKuphakameni, uthe umubi esebusa eseyincoma esethi ngimnqobile uShembe emhlabeni. Yikhona-ke uma uBabilanga esethi ibandla likaJehova libe khona ngathi, yikho-ke uSathane emelana noBaba uMelusi, ngoba wamelana noShembe, ngoba uShembe wayekhuluma ngoJehova, noBaba uMelusi uSathane umelene naye. Njengamanje abantwana baseKuphakameni kuzoyiwa okhethweni, sonke kufanele ukuthi sihambe siyovota, siyovotela into esingayiqondi. Kodwa ngoba singabahlali bakulezwe siyahamba siyovota. Wonke amabandla uhulumeni uyawanaka, wonke amabandla uhulumeni uyawabheka, noma ngaba nomcimbi uyahambe alule isandla athumele ngisho amathoyilethi. Kodwa ngoba thina siyibandla likaJehova, ngoba thina sikhuluma ngoJehova, uhulumeni akasifuni, akasisizi ngalutho, ngoba uhulumeni wakithi uphethwe yilezi zizwe. Lezi zizwe yizona ezabulala igama likaJehova zaphakamisa likaJesu. Ngithi-ke bangcwele, asenzelwa lutho thina noma sivota, kodwa akukho uhulumeni asisiza ngalo thina ngoba sikhuluma ngoJehova oyisitha samaKristu. Ngithi-ke bantwana baseKuphakameni, babusisiwe abantu kuleli bandla abayomela iqiniso noma ukufa sekumi phambi kwabo, abanganawushintsha bese bethi bayayikhonza inkosi yase-Asiriya ngoba sebebona ukufa kume phambi kwabo. Babusisiwe abantu abathembela kuJehova nabathi uma ngabe bekutholile abakucelayo badumise uJehova. Babusisiwe abantu ekuyothi noma thina sesihambile babengabaqaphi bomthetho waleli bandla, uma ngabe sebebona ukuthi nansi inkinga iqala, sekukhona okunye futhi okuyelana naloko sakubalekela, abayoba ngamaqhawe balwele umbuso kaNkulunkulu ukuthi ungabhidliki. Babusisiwe abantu aboba ngamaqhawe, bangabi yizinkamba phansi, kodwa bakhulume kuzwa noma ngubani ukuthi asikwemukeli lokhu, akusesikona lokhu esafundiswa khona ngoJehova. Uma kuwukuthi usuyachezuka kulokhu, uma sebebona umholi uyobahola ibandla, banelungelo eliphelele lokuthi uma ngabe ususibisela lapho esakhishwa khona, usuxegisa amabhawodi, sicela ukuthi usishiye, sishiye ngokuthula, sishiye ngenkululeko, sizokhonza uJehova, sizomkhonza ngoba sifundisiwe ukuthi simkhonze kanjani. Sizomkhonza noma singasenamholi. Ngithi-ke bantwana baseKuphakameni, uNkulunkulu kwangazathi angasibuyisela emihleni esasinabo. Inkosi ibusise. Amen.